Lo mfanekiso oqoshiwe siwenzele wena uthokozele mawukuvuleka ingqondo mawukwenze uthole ulwazi olujikile. Siyacela ukuthi ulike le video bese uyasubscribe le channel lena kanti mawuso subscribe already siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise ke kuyona yonke nje iminqa ukhule uhlondlobale uvikeleke kulezi zitha onazo kulaba thakathi abakuthakathayo ngathi bangangaphumeleli uNkulunkulu ngabajabhise. Mina ke ngupastor Ningi uMr Clive futhi sawubona pastor ngicela ke la kubuza ngephupho lami iphupho ke la imemed wasethi in bracket inkosazana yamanzi khayithinta yaphindela ke phakathi olwandle yabo. So ngicathi ngenxa yokuthi ngokwesintu imemed inkosazana yamanzi ithathwa njengesilwane esiyigugu kusho ukuthi ngoba uma silibheka ngokwesintu ufuna lisho nje izinto ezinhle kodwa futhi uma silibheka in general imemed ingapika nje okubi phela ngenxa ukuthi khumbula ukuthi lezi silwane sikwazi ukushintsha sibonakale ngenye indlela kumuntu osuke sibukile uyabo. So ngenxa yenature yaso kufanele sikusho ukuthi uma uphupha inkosazana yamanzi sithatha njengophawu luhle ngokwesintu ngoba lokho kusho inhlanhla enkulu kusho ukuthi uzophumelela futhi uzokuba nodumo uphinde ube ngaphezulu kwabo bonke abanye emkhakheni wakho yabo. Okwesibili efuna sikusho ukuthi komunye umuntu uma ephupha inkosazana yamanzi uphawu uma engenzeka eyibone ebhukuda nayo ngokwesintu okungasho ukuthi lo muntu wembethwe yidlozi lamanzi nanokuthi mhlawumbe usuke ezophakama ebe namandla egqame kakhulu futhi abe nogazi futhi alandelwe abantu abaningi emkhakheni wokwelapha lowo muntu loyo. Okwesithathu uma uphuba futhi inkosazana yamanzi sikuthatha njengophawu luhle uma kungenzeka ikubize lungasho futhi lona ubizo lolu olusuke lukwembethe nanokuthi usuke unenhlanhla futhi ungalindela ke nemilayezo emihle ezokwethulelwa ke yona amadlozi kungekudala noma ke yidlozi kungekudala yabo. Okwesine efuna sikuveze futhi ukuthi uma uphupha inkosazana yamanzi sithatha njengophawu luhle inkosazana isolwandleke ngoba ngokwesintu lokho kusho ukuthi idlozi lakho lihlanzekile lihlambulukile futhi licacile noma ke limsulwa lindela ke mhlawumbe ukuba nenhlanhla emangazayo empilweni. Kodwa ke uma uphupha futhi inkosazana yamanzi uphawu kwabanye uma ezibone ebhukuda la oyashike nomuntu lo kumele mhlawumbe akhuleke ukuze ezokukhululwa ngoba ubanjwe amandla omoya wamanzi yabo. Kanti futhi uma uphupha inkosazana yamanzi uma kungukuthi mhlawumbe isondela kuwe uma umuntu wesilisa noma nje umuntu wesifazane ningaphinde futhi ukusho kona la ukwembathwa noma ukusho ukuthi leli dlozi lakho belisondela kuwe ngaso sikhathi leso noma kukhona elifuna ukuxhumana nawe ngalo yabona. Futhi kungasho ukuthi mhlawumbe belikulethela ke inhlanhla noma lizokukhomba njengophawu lokuthi wena umuntu onedlozi lamanzi wembethwe mhlawumbe idlozi lamanzi. Kodwa ke futhi kungaphinde kube iseqhayiso kumuntu wesilisa ukuthi kumele aqaphele ngoba kungenzeka kube nje nomuntu wesifazane osuke ezokuyenga osuke ezokukhohlisa osuke ezokulinga yabona. Okungenzeka kuyovela nje umuntu omuhle wesifazane akuyenge akukhohlise akulinge. Kodwa futhi uma uphupha inkosazana yamanzi singathatha nje uPaul uma uzibona wena wenza ucansi nenkosazana ngoba lokho kusho ukuthi isuke ikuthandile futhi kungase kube nzima ukuthi mhlawumbe uzinze kwezothando yabona ngenxa ukuthi ithathwa njengenesikhwele uyabona. Ukuthi mina according to my experience I've seen people uthothi ibembethwe leli dlozi iningi labo uthola ukuthi kuba nzima ukuzinza angamana benabantu abaningi athandana nabo angabi nomuntu oyedwa azinze naye yabo. So angisho ukuthi kunjalo but in most abantu engibaziyo mina uthola ukuthi
angaba namakhosikazi enqwaba, ngamanye abe nentombi enqwaba, ngamanye nje akabi nomuntu oyedwa angazinza naye nje, uyayibona. So but ke that's my take on this issue. Asivale, asibonge nje ukuthi uthathe leli thuba ubheka lo mfanekiso oqoshiwe ngathi uNkulunkulu engakulonda kubusise. Ngakhohlwa ukulike le video bese subscribe bese kuyaqinisekisa ukuthi you press that join button lapha ku description section where you can become a member. Then lokho kuyokwenza ukuthi ukwazi ukuthi uma uyi-member ku contribute lo R9.99 every month, noma ukwazi ukuthi wenze njani ucontribute ngale mali osuke wena ufisa ucontribute ngayo. Kanti ne-account number ikhona ungayisebenzisa, kakhulukazi abantu laba abanamandla abangisa i-account bekwazi ukuphonsa isivaneni. Wamukelekile ukuthi ukwazi kube umkhuba ukukunikela